Ngisacela ukubingelela na ngoMangotho abansangoma esibulawa unyazinye esibulawa amathambo. Bathi ukhubalo sandla sensimbi sigwebo sentambo ehliziyo ebomvu zamadoda. Ndirajo lobathathu manzi olwandle manzi ababayo. Cela ukuveza nasi isiwasho nananti ibhodlela. Lokho la isithombeni ngemumva. Mawuzazi ukuthi unesichitho. Mawuzazi ukuthi wena izinto zakho zivalekile. Mawuzazi ukuthi wena uthola umsebenzi. Mawuzazi ukuthi wena njengoba unesichitho awuthandwa umuntu. Uthi njena noma ufika abantu bavele bayibhidlikele. Bayihambele umuzi othi omunye hayi ngisawugeza omunye ethi uyokwenza into ethize. Thola nasi isiwasho. Sizokusiza, sizokulekelela. Uma ukuthi wena emsebenzini uxoshiwe noma umisiwe noma nje awuthandeki nje emsebenzini, thola nasi isiwasho. Noma wena uyadayisa into zakho azihambe, thola nasi isiwasho. Ukwazi ukuthi ugeze, udelize amathunzi, udelize ichitho. Uma ukuthi wena wena unabantu abadala bathule abakhuluma, thola nasi isiwasho nananti ibhodlela. Lelibhodlela ke ugezela ngalokuphi emfuleni. Uma ukuthi wena unabantu abadala kuthiwa hayi wena ngeke uzumthola umaqondana, thola nanti ibhodlela. Ungaze uhambe uyothwasa, uthwasela into engekho, ugeze isichitho sisuke la kuwe, into zakho sikhanye. Thola nakho nayo imali ikwazi ukuhlala kuwe. Ungathi imali mayifika ivele inyamalale na ungayazi ukuthi ishonephi. Kanti ilesichitho lesi esikuwe, imali iyachitheka, abantu bayachitheka, into zakho nje asihlangani, umsebenzi awutholi, yonke into yakho nje imile, awuzazi ukuthi iqalaphi. Thola nakho. Uzothatha lelibhodlela ngichazele ukuthi uzogeza ngalo kuphi, into zakho sikhanye, nawe ufanane nezinye izingane, into zakho zivuleke. Sathokoza nakho, sathokoza.